Salibonani lonke bathandekayo kuzo zonke indawo elikuzo. Okhuluma lani umfundisi uG Mlilo. Siyanxusa bathandekabana sibeni ndawonye. Ngikhangele laba engilabo lapho bana labo baziveze ngendlela eqakathekileyo. Salibonani izihlobo ezithandekayo silamukela kusifundo salamhlanje kona lomnyaka kwisifundo sokuqala kulona leli goda sengathi umlimu angasiphathisa loba singene kufundeni okhuluma lani nguRuben Ngwenya. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asigcine kuze kufike leli thuba. Siyasibonga futhi esinye isifundo esingena kiso esebhuku likaPsalms. Mina nginguMrs Siboneni Mhlanga. Babukeli labalaleli sithanda ukulibingelela kuzo zonke izindawo ngegama likaKristu. Sithanda ukuthi sibonge ukuhlangana kusona lesi sifundo okhuluma lani nguClainos Maphosa. Ngizanxusa leli thuba ukubana sibeni lomthandazo. Baba oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngethuba elihle elokubana sifunde sona lesi sifundo esikukhulekelayo kakhulu yizimilo zethu ukuthi zilungisiswe. Sinxusa uba uMoya oyingcwele ukubana kusona esi sifundo nxa singena phakathi kwaso asichasisele okunye ngoJesu. Ekupheleni kwezinto zonke umthandazo wethu ukubana zona ezi zifundo zisindiswe ngegama likaKristu siyakhuleka amen. Amen. Siyabonga bathandekayo ngenkosi elomusa omangalisayo. Themba sonke siyajabula bona singene eminyakeni omutsha. Hallelujah. Brand new. Sengani uNkulunkulu engasibusisa ngalo umnyaka bathandekayo. Kulo mnyaka siqala ke ngokufunda incwadi yamahubo. Incwadi yamahubo lapha esithi thina uNkulunkulu ahlangana khona lomuntu inhliziyo kanjani ngenhliziyo yikho sakukhangela ikota lonke leli okwanamhlanje bathandekayo sizawukhangela indlela esingafunda ngayo le incwadi yamahubo Singayifunda njani incwadi yamaHubo? Ake sikhangele ngamafitshane ezawukhangela ikota lonke. Kule incwadi yamaHubo yincwadi eh yomthandazo, anti kunjalo? Yebo. Mm. Yincwadi yamaHubo, anti kunjalo? Izinto eziningi ezimangalisayo yindumiso, yintokozo, zinsizi, inkathazo lokunye okuningi ezathi sikukhangele kule incwadi, incwadi yamaHubo. Ngizawuthanda ukubana ahla sivulele indinyana yethu yokufundwa ngekhanda uLuke 24 verse ka-44 lo-45. Verse 44 wathi kubo, lokhu yikho engalitshela khona ngiseselani, ukuthi konke kumele kugcwaliseke okwalotshwa ngami emthethweni kaMose labaprofethi lamahubo. Wasebavula izingqondo zabo ukuze bakwazi ukuzwisisa imibhalo. Siyabonga. Ngitshilo ngamafitshane ukuthi le incwadi imayelana lani. Singanaba yini sikhangela ukuthi le ncwadi le esikhuluma ngayo imumetheni kuyini sibisibili okuningi esingakuthola kule incwadi. Siyabonga mfundisi, mina engikutholayo kumahubo nxa ikakhulu nxa ngikhangela i-memory text nxa uJesu esithi eh umahubo ukhuluma ngaye mhm. kutsho ukuthi ibhuku lamahubo likhuluma ngoJesu amen mhm. likhuluma ngoJesu eh lalokho asenzele khona ukusisindisa ngiyake kufana lamahubo afana mfundisi aveza ukuthi uJesu uzazalwa nini njani uJesu enzeni so uzathola ukuthi i-detail yomsebenzi kaJesu wokusindisa umuntu siyayithola kumahubo size siyethola le ndlela afa ngayo lokuthathelwa izigqoko zisabiwa konke siyakuthola kumahubo so mm. uzathola ukuthi uJesu akutshoyo ukuthi umahubo ukhuluma ngami mm. and khona lokho kusinika ukuthi umahubo nxa kukhulunywa ngamahubo kwesinye isikhathi siyabe sicabanga ukuthi ingoma yakubona ukuthi ingoma yes, kumbe ipoem ngani into yokuzithokozisa loba kungaba lezifundo ezikhona engomeni lemakumapoem kodwa kakhulu kuyabe kungani into yokuzithokozisa yokuzikholisisa mm. kwesinye isikhathi lathi njengamaKristu amahubo besingawathatha njalo. Kodwa kuyasivezela ukuthi uJesu wathi esekhulume labo Cleopas laba kuthiwa wabavuli ukuqedisisa. Lathi siyakudinga ukuthi siqedisise inziki kamahubo nguJesu. Umahubo ukhuluma ngoNkulunkulu lalokho akwenzela umuntu. Hmm. Siyabonga. Umahubo ukhuluma nxa ngikulalele ngikuzwa uphendula isihloko saleli iviki ukuthi singayifunda njani lincwadi kabani kamahubo ungoyi befuna ukuthi bengisithi ngikwengezelela khonaphana ukuyithatha lula kwethu kube sekusenze ngani yona kayiphefumulelwanga engani hayi nje yingoma nje siyahlabela yipoem kukanti iyafana loGenesis ifane loSambulo ifane loMark ngoba yalibuya ngokuphefumulela ababhalayo babethunganyelwa ngumoya babengazibhaleli kodwa babethunganyelwa ngumoya njengamanye ngezinye izingoma ngezindlela mhm. kasiyithathe yikho phela iveza uJesu mhm. ngoba ingaphefumulanga uJesu ibingasoze imveze ibizaveza mina iveze eh, uMaphosa lapha mm. kodwa ngoba nxa ukuthi iveza uJesu eyinziki yokukholwa lokusindiswa kwethu yikho-ke sithola ukuthi asithathenini balaleli lababukeli ukuthi kuyincwadi ephefumulelweyo incwadi ezasiphatha sizabona ngase singena sijula ukuthi incwadi emnandi kangakanani mm. siyabonga umaphosa ufuna ukuthi ngokujula laphana sebekuthintile ukuthi leli bhuku libhuku elomthandazo ngithola ukuthi enkambweni even abantwana bakwa-israyeli besahamba leli bhuku liyisikhumbuzo then okunye mhm. ngikuthola lapha yikuthi sizwisise ukuthi anti thina singabantu mhm. but lumbhalo kawubhalwanga ngabantu kuphela ababhubhayo sekwakuthinta ungwenya kodwa ngabantu beholwa ngumoya kathixo mm. babhala mm. lumbhalo sesanikwa laphana lo-second peter uyasivezela ukuthi yonke imibhalo ifunzelelwe ngumoya kaNkulunkulu right. so kuyasivezela ukuthi imibhalo leyi ikhomba uJesu lo nkulunkulu ngokwakhe hmm. nguye oloba liumbhalo esebenzisa abantu yikho phela maphosa right. uthola ukuthi ibhuku likaSams even ababuya emuva babhala be-New Testament right. bebecaphuna kilo mm. even mm. uJesu ngokwakhe mm -hmm. ubebuza ukuthi ube ubefundisa acaphune kuPsalms kuveza ukuthi kulilizwi likaNkuluNkulu njengawo wonke umbhalo yes siyabonga ungikhanyisela lokho ukuthi incwadi yamahobo ingenye yezincwadi lapho okuthethwe khona inkulumo eningi ngoJesu Kristu njengo-Isaya eh kuyangikhumbuza khonokho kuyabongeka ukubana sizwisise ubana futhi incwadi le abantu abaningi bacanga ukuthi yincwadi kaDavida ngiyangithi ngalufunda ngivule kuphela kulula kimi ukuthi ithi yena uDavida uthi sithini ngabalobi bale ncwadi sithini ngabalobi bale ncwadi ngobani abalobi bale ncwadi Amahubo abhalwa ngabantu abaningi abatshiyeneyo mm. yeah. Umlobi lapho usivezele abantu abangafika abambalwa abangafika sikhombisa mm -hmm. kumbe abadlula lapho mm -hmm. Ah ngicabanga ukuthi mfundisi uDavida nguye owabhala mhlawumbe ama ingoma eziningi. Alright. KuPsalms and kodwa silabantu abafana labo Solomon, uMoses laye kulama Psalms abhalayo. Right. Eh amadodana kaKhora, Yes. oEthan, oHeman, Yes. oAsaph. Yes. Baningi ababhalileyo eh izinkondlo kuPsalms lamahubo. Siyabonga. Umbuzo wethu thena singayifunda njani lencwadi yamahubo? Usetshilo ukuthi igoqela abalobi abehlukeneyo. Bengike ngakhangela ngamafitshane ukuthi uDavida ngokwakhe incwadi zikhuluma ngaye ukuthi leli lihubo likaDavida ka-73 times. Okay. U-Asaph ezikhuluma ngaye zimthinta ka-12. Amadodana kaKhora u-Asaph yena wayengumLevi enguchoir leader kaDavida. Okay. Amadodana kaLevi ingoma eyodwa Psalm 88 I mean ngithi uKhora laphayana njalo njalo. Okunye okuningi oqakathele ngale ncwadi bathandekayo ngamafitshane njengoba sesithi bona incwadi le iyafanana lezinye izincwadi ezaphefumulelwayo. Ufumana ngilethe nje okufitshane ngayo. uNkulunkulu ukhuluma lathi ngomoya wakhe esebenzisa amahubo. Okwesibili, uJesu abafundi labanye ababhali bachaza incwadi yamahubo Ngokuthi iyimibhalo njengeminye ini imibhalo. Okwesithathu uMark 12 verse 10 uthi kalifundanga yini imibhalo? Umbhalo othi ilitshe laliwayo ngabakhi yilo elinjani seliyinhloko yengozi. Lokho kukhanyisa konke ukuthi lumbhalo lo amahobo kayisiko asonkondlo zokuzithokoza njengoba omunye wethu etshilo, kodwa kuyindaba eqakathekileyo esifundisa ngoNkulunkulu. Kufuna sinabe sikhangele ukuthi kanti pho-ke singayizwisisa njani, singayifunda njani-ke lincwadi. Akusifundele amahubo ya imilando yokuqala ngo-16 verse ka-7 loNehemiah 12 verse ka-8. Imilando yokuqala 16 verse 7. Yes. Verse 7. Ngalolo suku uDavida wamisa ukuba uAsafi labanye bakhe bahlabelele leli hubo bebonga uJehova. Bahlabelele leli hubo bebonga ubani? UJehova. Asikhale uNehemiah ngo-12 verse ka-8. Nehemiah 12 verse ngelika 8. Yes. AbaLevi babenguJeshua loBhiniwu loKhademeyi loSherebhiya loJuda njalo loMathaniya, okwathi yena labakhulu bakhe yibo ababekhokhela izingoma zenkonzo yokubonga. Izingoma zenkonzo yokubonga. Sibambeni khonapho. Funda asicine ngoMahobo ngo-18 verse ka-1. Maningi amahobo singawabala kodwa sicine ngo-18 verse 1. Mahubo 18 verse 1. Yeah. Ngiyakuthanda o Jehova mandla ami. All right. So ngiyakuthanda o Jehova wena onjani? Ongamandla ami. Asike sikhangele izehlakalo ezizwe zaba yimbangela yokulotshwa kwezinye zala amahubo. Yini imbangela? Nxa besikade silalele wona la mahubo amalutshwana maningi, besingakhala lamahubo ngo-30 verse ka-1, u-92 verse ka-1 kusiya phambili, kodwa kulezahlakalo bani eziyimbangela yokulotshwa kwalamahubo? Khona kuzasincedisa ukuba sibe lendlela yokufunda amahubo, sikwazi ubana siwafunda ngayiphi indlela. Okusingananzelela amahubo ukuthi siwazwisise ukuthi sibuyele emuva sibone ukuthi kathi sithi ngikhangele umahubo ngo-18 ibhalwe nguDavida, singabuyela emuva ngalo uzathola ukuthi kuyindlela uDavida akhuluma khona lo nkulunkulu abesembonga ngengoma ekhangele uNkulunkulu emsindise ezitheni laphinda wamsindisa la kuSawuli. Nansi ukuthi ukwazingelwa nguSawuli, right? Wathi esekukhangele sebuyele emva wabhala ihubo ebonga uJehova. So ukuthi thina ke nxa sesilibala ukuthi silizwisise asingeneni emumeni kaDavida, ukuthi uDavida kade azabhale wayesemumeni onjani, kuza kwenza ukuthi lakithi ke nxa sesilibala silizwise isisindo uMoya oNgcwele afisa ukuthi sizwisise ngayo. So wathi ngenxa yalesi sehlakalo isisiba indumiso yakhe enkonzweni. Enkonzweni. Ukhona omunye lokunye futhi? Bengifuna ukuthi yes, bengifuna ukuthinta ukuthi phezu kwembali yokuthi bekwenzakeleni kuze kuhlatshelelwe lingoma. Okunye singakukhangela njengoba sithe zinkondlo, okunye okumele sikukhangele yibuciko bolimi imbongi elusebenzisayo. Right, njengokuthi kwesinye isikhathi umlobi uyaletha izifaniso ukwenzela ukuthi nxa sibala sizwisise kahle. Yes, okuthiwa yi-imagery. Imagery njengokuthi sithi nxa sikhuluma ngeprotection kaNkulunkulu, uDavid umhlabeleli angazi ukuthi nguphi exactly, kodwa uyakhuluma ngokuthi uNkulunkulu sibe ngaphansi kwamaphiko kaNkulunkulu. Uyakuzwa? So kumbathi uJehova ungumalusi wami. So izifaniso zona lezo ngezinye indlela ezisetshenziswa zimbongi kumbe ababhali balezi balamahubo. And kuyabe kumele sikunanzele ukuthi umalusi, for example, njengesibonelo, waye eselusa njani. Kuyakwenza uPsalms 23 ngimzwisise ngcono nxa ngizwisisa ukuthi ngaleso sikhathi umalusi ubehamba phambili athungamela izimvu. Yikho nje uDavide sithi angike kwesaba lanxa ngidlula, uyabe ezwisisa ukuthi umalusi ngiyohambe phambili. Konke okuyingozi kuyabonana lo malusi, mina ngisafe, ngisemva. So konke lokho, mfundisi, kuyasincedisa ukuthi sizwisise ke ukujula kwalelo hubo, sikhangele lezo mpawu zenkondlo. Siyabonga, ngiyakuzwisisa labana uyasivezela ukuthi esinye isehlakalo ngesokuzwisisa impilo umuntu abekade njani eyiphila, abe sesebenzisa nje lemifanekiso. Sizaxoxa futhi kabanzi ngaleyo mfanekiso eyimbangela yalokho. Uma, for example, singakhangela uPsalm 8 ivesi ka-1 siya ku-9, uyathinta azathi azabe lo mbuzo evesi esithathu uthana uyini umuntu. Iyasivezela ukuthi uDavida esehlala sikhona ukuthi wabhala lani ihubo kusebusuku, ebona inyanga, inkanyezi, lani lani, ebona ubukhulu kaNkulunkulu, abesezibuza kanti uyini umuntu. Lapho engikukhangeleyo, bathandekayo, ukuthi kulezehlakalo ezibhaliwe ziyesetshenziswa ezinkonzweni ezibalulekileyo. Yiziphi ezinye ezisitshengisa ukuthi uDavida waye sengithe uDavida anike ngalitshela ukuthi mina ngingavele ngikhangele incwadi yamahubo, ingqondo sisiya kubani? KuDavida, angithi? Engikudinga lapha ngithi amahubo akhandwe ukusetshenziswa ngaphi sibisibili, setshenziswa ngaphi? Alright, amahubo abekhandwa ukusetshenziswa ezinkonzweni ezethempelini. Uthola ukuthi nxa bese kusiba ngama-annual feasts, kule mkhosi ethile, bekukhompozwa ingoma eyalowo mkhosi, so iyehlatshelelwa ama-dedication, amatempeli, dedications abantwana, konke khona lokhuyana. Kodwa engikuthandayo futhi ukuthi amahubo abesetshenziswa kumbe abekhompozelwa, elungiswa, elungiselelwa umuntu lomuntu, umuntu lomuntu. So amahubo uzathola ukuthi akhuluma, ayavuma, mfundisi, ukuthi asebenze kimi ngingedwa, ngibe lamahubo. Kufana lehubo likaDavida eyedwa lapho ele kusindwa yisono, kumbe ehlabelela ukuthi inkambo ka-Israyeli uNkulunkulu umnqobele njani. So amahubo abelungiswa ekhangela izehlakalo zomuntu engumuntu eyedwa kumbe sibaningi njengebandla. Ukhona ngathi ukuthi iyini vele injongo yamahubo, injongo yala mahubo yayini, injongo yamahubo? Singakhangela Enkulu. Uthinte lapha ukuthi amahubo lawa ngawe esingathi i-private kumbe le communal. Nxa ngingethi uJehova ungumalusi wami, wami, not wethu, right? Kodwa esechaphe ulwandle olubomvu uIsrayeli, bahlabela ingoma, hayi khona eyami kodwa ngekaIsrayeli, uNkulunkulu esebanqobele izimpi, benza njalo. Now injo amahubo asincedise kuthini nxa ngilamhlanje siwathethe izolo le, kodwa singase siwaletha la ukuthi now sengikhangela ukuthi umume engikiwo, nginanzela ukuthi hawu, kulo muntu nxa sengihlabela ingoma nasendazi ukuthi ayisimi, angiqali ukungena phakathi kohlupho lolu, ukhona omunye ongene kilo, sokunginika amandla ukuthi hhayi, kuyanqobeka la. Ngezindlela ayasi-encourage, ayasiduduza, ngoba phela kulamahubo ama-seasons wonke. Nxa ngidangele, kuthiwa nxa udangeleyo kenze njani? Kahlabelele, right? Nxa kumele ukuthi ngidinga umthandazo, akhona ukukhuleka, siza kuthinta phambili. So ngezindlela amahubo ayasigqugquzela, asinike amandla lapho nxa sesiwadinga. So mhlawumbe ngayindlela amahubo ngaveza umuntu ephakathi kohlupho, angithi? Yes. Abesesenza njani nxa uphakathi kohlupho? Akhale Abesekhala kuNkulunkulu. Abesekhala kuNkulunkulu. UNkulunkulu abesemkhulula. Ah, okay. Like lathinta ukuthi injongo yawo lapha yikudumisa uNkulunkulu, kumbe ngezinye indlela yikumkhonza uThixo kumumo wezehlakalo esihlangana lawo, kumbe mina individual kumumo wesehlakalo engiyabe ngehlelwe yiso. Ngibongela ukuthi utshilo lapho ukuthi amahubo la ayekhandele ukusetshenziswa ngaphi? Ezinkonzweni. Wasesitsho ukuthi ayikhona ezinkonzweni njani kuphela, la kwezinye izindawo lapho kudinga khona kunjani kube la, yes, kuthempeli. ku-private umuntu enguye yedwa njalo njalo. Noma thina singakhonzeli ethempelini elinjengaleli layizolo, silapha lalapha emhlabeni, singawasebenzisa njani amahubo kwezethu inkonzo ensitha kumbe ebantwini abaningi, ngingedwa kumbe ebantwini? Singawasebenzisa njani amahubo thina kwesethu isikhathi? Ke ngithi mfundisi, kule nkonzo yomngcwabo kule hubo elingena khona phana, yikho uthola ukuthi babehlabela ingoma oasakhile impela lapha epha abantu ithemba. Angeke ngihlabele ingoma yokujabula emumeni onjalo. So ngezinye indlela siwasebenzisa ngokuthi siwafake Sikhangele umumo. Umumo, yes. Silethe ingoma efitha kumbe engena kuhle emumeni lowana, ngoba ingangena emumeni lowana ichiya odangeleyo, nxa ukuthi umumo odangalisayo owenza umuntu adangale esinjani eselethemba. Siyabonga. So ngezinye indlela okulethwa nguNgwenya lapha ukuthi amahubo siwasebenzisa ngomumo wezehlakalo siyabe siphakathi kwawo. Kuyavuma ukuthi umumo sihambelana ngomumo, ukuthi ngumumo onjani. Sethintile laphana ukuthi kwesinye isikhathi kuyabe kusemfeni, kuya ngokuthi kumele sihambelane lawona lowo mumo, kumbe kuyagulwa, kumbe siphakathi kwentokozo. So kuya ngesigaba saleso sehlakalo eliyabe liphakathi. Ngendlela yakho nithi ngezwala sesemtshadweni ngaze sithi ulele kuJesu. Uyakwazi ukuthi mfundisi, khona lokho mina ngifundani kikho? Ngifunda ukuthi kutsho ukuthi ingoma lezi bezingasizo zika-Israyeli kuphela wayizolo. Right, ngifuna ukuya khonapho la. Yes. Kungipha umcabango wokuthi kutsho ukuthi ingoma lezi ngomumo ekade bengene kiwo izolo, kumbe ngamunye ngamunye, kumbe njengebandla, yiwo umumo esingena kiwo njengabantu. So ngesabantu besikhathi. Ya, so amahubo la ngabantu bonke, abhalelwe wonke umuntu. Akulandaba ukuthi unganani, kumbe ungwasiphi isikhathi, kumbe ufundile, kumbe awufundanga, ngoba mfundisi, izehlakalo zabalobi bala amasamu yizo abayizolo, yizo izehlakalo esingena Esingena phakathi kuzo, kwazo. Yes. Ayibona indaba kaDavida eyokusindwa yisono kuPsalms 51, yikho esiyikho khona. So nxa kuyikuthi ngifuna ukuya ukurepenta, ngifuna ukuyakhala kuNkulunkulu ukuthi angixolele, uPsalms 51 nguyongena kuhle. Umfowethu uvezi laphana ukuthi umumo lo mumo, so sizithola uPsalms vele. Yikho mfundisi, abantu abaningi uPsalms bayathola khona ihope, bathola ukweyama, bathola ukuvuseleleka, ngoba uaphila ukhuluma ngenkambo esilayo lathi esi so urelevant even lakithi. Yikho singahlabelela ngoPsalms sizizwe siqina, sivuka, siqhubeka ngohambo. Ozwa ngikhumbuza, ngike ngahlangana lakho ku-commentary yama ye-SDA ukuthi amahubo ngawesikhathi sabantu bonke, Oh yes. kusukela izolo kusiyafika nje lamhlanje. Abadanileyo, abaphelwa ngamandla, abakhatheleyo, asebesothi bangabamba ngaphi, izoni, abantu abatsha, abantu abadinga ithemba. Ngingithathe sokuthi abantu abanjani? Abatsha. Amahubo lawa akhona athinta abantu abatsha. Kusifundisani thina kwezethu izinkonzo, ezethu ingoma sizifaka ngayiphi indlela? Sesizwile ukuthi hayi, umumo sili kumele sinjani, sikhangele umumo. Kuyini okunye singakuhlanganisela khonapho kwala mahubo ukuze agudle wonke umuntu isikhathi sonke? Sizihlabela njani? Yikho kumele phela ukuthi nxa sihlabela izingoma singahlabeli uluhlu oluthile kuphela lwezingoma. Kumele ukuthi sihlolisise kabanzi, sibone ukuthi ingoma esizihlabelayo, inkonzo isiyaphela, sihlabele ingoma ezizathinta kuzigaba zonke ze-congregation, kumbe ngakutsho njalo ngolimi lwesikhiwa. So kangingathi mina ngihlabelisa ngithathe zami ingoma, kumbe ngumuntu omdala, abantu abatsha ngibachiye phandle. Kangizihlabele ngitsho lezi abantwana uyathola ukuthi zikhona, right? So asithintenini zonke ezizakwenza ukuthi sonke sibe senkonzweni, sonke sisuke sihlabelele. Okunye esitshelo engifisa engikubonayo la yikuthi bekumele sifake ingoma zethu. Nxa sizihlabela mfundisi sizwisisa i-background, Yes, umumo. umumo. Kufana le ngoma esiyihlabela esihlabelelweni sethu ethi nginokuthula okunjengomfula, U-34, u-34 years. Yes. Kwesinye isikhathi siya singalahlekelwa yimbali yaleyo ngoma, singayitshintsha si even kuthiwa yini, pace? Yeah, Kuyini? yeah, Yeah, tempo. I-tempo kwesinye isikhathi iyabe ifuna ichophelele ngumuntu ocabangisisa ngobukhulu bukamlimi ebuhlungwini. Kwesinye isikhathi singayitshintsha iphangise kumbe siye ihle ilahle into yonke, le message yonke. So bekukuhle mfundisi ukuthi sibe kwazi imbali yamazwi akhulunywa, kumbe yipoem kumbe yingoma, ukuze emumweni ofaneleyo siyihlabele ngendlela efaneleyo, ukwenzela ukuthi i-accomplish kumbe ifeze lokho ekade kujongile. Nxa ipholisa iyapholisa, nxa ikhuthaza kayikhuthaza, nxa ithokozisa. Ayithokozisa. So kayibanjwe ngendlela vele umlobi ayibhale elakho enhliziyweni. Siyabonga. Ngenye indlela ngiyamzwisisa ukubana izingoma zonke, amahubo wonke ayindlela yokukhulumisana lomuntu okumele kuvele sobala. Nxa ethinta lingoma, imbali yayo sesake sayizwa ukuthi abantwana baphela olwandle. Nxa wayesefika kuleso spot abantwana baphela khona, umuntu wenkosi wathana inokuthula kunjengomfula. Wena usuyihlabela ngebeat yokujayiva, ungavehle ubone ingoma isithinta umzimba wakho, ithi kawudlale ngamandla, bhasope nce kayithinti lengqondo yakho, isinohlupho. Siyabonga ubana sizwe khokho lokwazi ukuthi ingoma, amahubo la, kwakulamahubo abantu abadala, amahubo abadanileyo, amahubo abantu abanjani, abatsha. Ngenye indlela mina ngithi mina umuntu omutsha nxa ephakathi kwabadala labadala kabanike le ngoma zabo. Ya, nxa bengale kucamp ngale bengahlabela ingoma ezifinyelela njani abantu abatsha, kodwa singalahlekelwa ngumutsho wanjani walezi zingoma. Yes, ukwawuthinta, oh, besizixoxela nje, uze uthi yena ukuze ukuthi abantu bahlabele ingoma evumelana le lomumo, kumele yenzeni uchorister echurch? Engxenye yokumkhumbuza. Kumele yenzeni ukulungiselela ukuyahlabelisa? Now uzananzelela ukuthi aluba kusenzakala kuhle, bekumele ukuthi ozachumayela sithi kuvikela izayo ahle abone abonane lozahlabelisa, atsho ukuthi hayi, intshumayelo yami izabe ihamba ikulolu hlangothi, ukwenzela ukuthi lo hlabelisayo ayedinga ingoma ezizasekela intshumayelo. Hayikhona ukuthi umtshumayeli uyale, ingoma engizihlabelayo ziyale, abantu sebelahlekelwa ngoba ingoma iyasiphakamisa. So ingoma kayibaphakamise ngentshumayelo ngoba ihambisana laleyana ntshumayelo. Kuyasincedisa kokhana mfundisi ukuthi ohlabelisayo lelihlabela lihlabelelayo lotshumayelayo babe ndawonye. Othi esivulela-ke incwadi kaSamuel wesibili 23 verse ka-1, ngikhumbuze abalaleli labasibukele ukuthi yena injongo yalesi sifundo salamhlanje yikudinga indlela esingafunda ngayo ini? Amahubo. Amahubo. Isebetshilo ngamafitshane ukubana enye indlela yokufunda amahubo yikudingisisa lokucwayisisa imbangela yalelo hubo, ukuthi lalotshwa kutheni, lalikuphi umumo. Kuzasincedisa bona siyizwisise leli hubo bona litshoni, limeleni, lalilotshelwe abantu abanjani, ngabadala yini, ngababedanile yini. Siyabonga ngale nkulumo. Ake sizwe sisiya phambili ku-2 Samuel 23 verse ka-1. Vesi ka-1: La ngamazwi okucina kaDavida, umbono kaDavida indodana kaJese, umbono womuntu waphakanyiswa ngophezu konke, umuntu owagcotshwa nguNkulunkulu kaJakobe, umhlabeleli wezingoma kaIsrayeli. Umhlabeli wezingoma kaIsrayeli. Yes. Ya, ungasuki khonapho, ake sikhangele. Angithi nina sithe sifuna ukuzwisisa kakhulu indlela yokufunda kanjani? Kwamahubo. Kwamahubo. Into nxa funa ukuthi uyizwisise kwesisikhathi, ungadinga ukuthi ukwazi ukuthi kanti vele yena ngubani umsunguli walokho waleyo nto. Yes. Yes. Nxa sikhangela u-2 Samuel 23 verse ka-1 isivezela ukuthi kanti vele umsunguli kumbe umlobi wamahubo ngubani. Kuveziwe sobala lapha ukuthi inkosi uDavida. Okay, singeke sanaba khonapho. Kuyini sikwenza singunkosi uDavida nguye yedwa yini? Ngizama ukuthi ithi mina nxa sidimona sikwazi eh, ukuthi siyifunda sizwise njani indaba kumele sazi lokuzungeze onguye olobayo leyinxa lokho. Ngingabhala mina ingane isitori sami ngimba isitori sami esihlasunsa umzimba siye ebantwini ngalabantu bazadinga ukuthi bakwazi kanti yena lowo mlilo ngubani, bafundani ngami, sifundani ngabalobi balezi zingwalo. Esikufunda kakhulu ngabalobi balezi zingwalo mfundisi ukuthi mina ngithole kuzingoma zabo ukuthi kumbe kuzihlabelelo zabo ukuthi babengabantu abakholwayo, bengabantu abahamba loNkulunkulu kangaka, kodwa babengaso babengaso zingilosi, bangaphelelanga, babe yebo, futhi imumo ebuhlungu yomhlaba layo yayibazungezile. Yikho sithola phela ukuthi uyabona behlabelela ngokudangala, kube lesihlabelelo sokuswela, isihlabelelo sokuhlaselwa, sokuba lezitha lokuba njani. So khona lokho kuyasifundisa ukuthi labede behlabelela kusibuyisela kupoint yethu elokhu esiyigcizelele, indaba yomumo. So labo imumo yona leyo kade bephila phakathi kwayo ibibafuqa, kodwa abayala besithembisa khona okumele sikubambisise yikuthi uNkulunkulu ngumkhululi ezintweni zonke. Ezintweni. So behlabela babe lenkambo yokuthi bekunje ngakhuleka enkosini, yangizwa ukukhala kwami, yangikhulula. Uyayibona indaba yangu? So kusala ekucineni kwakho konke uPsalms esivezela ukuthi uNkulunkulu is the supreme God. Nguye uNkulunkulu ophezu konke. Yes, nguye obusayo futhi akula mumo ongamehlula. Yes, izinto zonke Asike uyazenelisa. Sikhangeleni la amahubo u-25 verse 1 to 5, amahubo 25 verse 1 to 5 lo 42 verse 1. Kuwe Jehova ngiphakamisela umphefumulo wami. Ngethemba kuwe, O Jehova wami. Ungangiyekeli ngiyangeke futhi. Ungangiyekeli izitha zami zinginqobe. Khala u-42 verse 1. 42 verse 1. Uzawukela ku-75 verse 1. 42 verse 1. Njengempala inxwanela imifula yamanzi, unjalo umphefumulo wami uyakunxwanela, o Nkulunkulu. Right, ucina ngo-75 verse 1. 75 verse 1. Sifikile 75 verse 1. Siletha ukubonga kuwe, O Nkulunkulu, siletha ukubonga ngoba ibizo lakho liseduze. Abantu bayakhuluma ngemisebenzi yakho emangalisayo. Siyabonga. Ngizama ukuthathela kulokho kade kutshiwo nguMrs Mhlanga lapho ubana abalobi bamahobo babe lenkambo ezibuhlungu ezinhle njengoba la sinjani silawo la mavesi ngisanobana ngiwafunde kambe athini ngenkulumo eke yalethwa nguMrs Mhlanga, kuyini esikufundayo ngawo? Now Ngabalobi. Ngiyithola lapha, ngithathe kusengu-Psalms 42 All right. evesini ka-1 laphana, inyamazana ide kuthiwa inxwanela njani amanzi. Angithi siyakunanzelela ukuthi inyamazana ngoba ingazidle kanjani, akuphelelanga izawafuna amanzi, ngoba amanzi ayimpilo. Abesithi umphefumulo wami ke Nkosi la unxwanele wena. Right. Usebenzisa i-figurative term, uyacompare kumbe uyaxeganisa inyamazana bese xeganisa laye, right, ukuthi umphefumulo wami kutsho ukuthi kawukho safe ungekho emanzini Ungekho anguwe. Emanzini, Right. So thina ke balibukeli labalaleli, impilo zethu, ingoma zisitshengisana amahubo ukuthi impilo zethu asiziphileli nje kulo Jehova. So ngezindlela ukungabi lo Jehova empilweni yethu kuphela kwempilo. Yeah. Kayikho njengalokhu ide ingeke yaphila ingelamanzi. Yeah. Kasimnxwaneleni uJehova lathi njengalokhu sinxwanela amanzi okunatha, simnxwanele sinathe kuwona lamahubo. Kuningi esiza kuthola, sithole uthando lwakhe, sithole umsa wakhe, sithole izahlulelo zakhe, sithole ukuvikela kwakhe. Uthi uDavida, uJehova he is the present help in my trouble. Nxa ngisehlutsheni ngingamnxwanela, ngizabakwazi ukuthi angigijimeli kumakhelwane. Kulona technology esikiyo, umuntu kulezi nsuku ukuthi ubona ukuthi ulohlupho ubona nge-status kuWhatsApp. Kakubonakale le status sethu kuJehova ngokuthi sinxwanele uJehova njengamanzi. Siyabonga bathandeka. Asike sikhangele, ngicela usifundele amahubo ngu-3 lamahubo ngu-33 verse 1 to 3. Amahubo ngu-3. Yes. U-109 sizamxoxa nxa sizamkhumbula, verse 6 to 15, kodwa ngifuna amahubo ngu-3 mbijana nje. O Jehova, banengi kangaka abayizitha zami, banengi kangaka abangihlaselayo. Abanengi bathi ngami, uNkulunkulu kayikumkhulula, uNkulunkulu kayikumkhulula. Kodwa wena uyisihlangu sokungivikela, o Jehova. Ungethesa inkazimulo, uphakamise ikhanda lami. Ngikhala kakhulu kuJehova, laye angiphendule esentabeni yakhe engcwele. Right, akungikhangele u-33 verse 1 to 3. 33 verse 1 to 3. 33. Hlabelelani kuJehova ngentokozo lina balungileyo. Kubafanele abaqotho ukumdumisa. Dumisani uJehova ngecaco. Hlabelelani ngesi ngesi hlabelelani ngesiginci sezintambo ezilitshumi. Mhlabeleleni ingoma entsha, chayani kamnandi ihlokome ngentokozo. Nxa walalela amahubo lawo ungathi ngesikhathi sikaDavida kuphela? Hayi. Nxa engaso isikhathi sikaDavida kuphela, asikhombisani wona la mahubo esifunde ngawo ngoNkulunkulu? Okay. Engikuzwayo ukuthi lapho uDavida umhlabeleli ohlabelayo lapho uphakamisa uNkulunkulu kakhulu. Njengenkosi eyiyo ebusayo. Phakamisa uNkulunkulu kakhulu, siyabonga lokho. Njengenkosi ebusayo engumahluleli wezinto. UPsalms 33 ube yindaba yokubonga, yokubabaza amandla kaNkulunkulu. Ngiyithanda sifika kuverse 6 esingayifundanga, esingayiphiwanga. Ikhuluma kakhulu ngokuthi ngoba izinto zonke nguye owazenzayo. So uDave ohlabela la ngimzwisisa ukuthi kusho ukuthi wayekhangela inature, imvelo, abone ubukhulu bukaNkulunkulu. Ngiya kumbuzo nothe izihlabelelo zakudala kuphela. No, lathi kathesi nxa sikhangela umkhathi sibe singahlabeli uPsalms 19 sithi umkhathi uveza ubukhulu bukaNkulunkulu lemvelo yonke. So ohlabela lapho uveza ubukhosi bukaNkulunkulu. Ngikhangela ihubo lika 3 la. Yes. Kuthiwa uDavida ubebalekela indodana yakhe uAbsalom. Yes. So ngezinye indlela uNkulunkulu lapho sibaleka ulusizo, simthola eyisivikelo kithi. So emumeni yonke So uNkulunkulu lohubo asimkhonze. lokulawunyelwa ebunzimeni. Yes. Siyabonga. So emumeni yonke uThixo asimkhonze. All right. Yes. Emumeni yonke. Anti sinanzelele singalahlekelwa lokhu futhi abalaleli. Siphakathi kwempikiswano enkulu okumangalisayo. Yes. Siphakathi kwempi. Nxa sisempini kulesikhathi ekudinga ukuthi kubalekwe, kulesikhathi abanye abalimalayo. Nxa sesilimele khonaphana, uJehova siyalithola ihubo ngoba kuthiwa amahubo ngawezikhathi zonke, all season. Right. Right. Yeah. Lanxa ngiphakathi komgodi, Yeah. likhona ihubo. Lanxa yikho ohlabelayo phela sithi he is God on the mountain, and the same is the still same God when I'm in the valley. So nxa ngiphezu kwentaba, lanxa ngiphakathi kwesigodi, unguNkulunkulu ofana. So amahubo ke mfundisi asitshengisa ukuthi ayisiwo wesikhathi esisemuva, kodwa sisuke eEden siya eEden. So azasithatha sesiye kungena emagumeni, siphinde sihlabelele ngana sesindisa. Indaba ithi singafunda njani la amahubo? Kunye okunye okubili okuthathu esingakudobha lapha ngendlela akhiwe ngawo amahubo la, kodwa kuletha imicabango. For example, ingaletha mina uPsalm 103 verse 1. Izinto ezingane zinjani? Ziyaphikisana. Yeah, kuyini okunye esingakuphika masinyane nje kulokho? Indlela ani sidinga ukuthi nxa ufuna ukufunda kulamanye amazwi azongane aphikisa nxa ufuna ukuthi umuntu azwisise leyo nto. Kuyini okunye esikutholayo kuma Okunye esikutholayo ikusebenzisa amabala mhlawumbe amabili atsho ofananayo evesini eyodwa, okuyindlela yokufithizela ini umugca othile. So ke kumahuba akusebenzise kakhulu khona lokho, and ungakunanzelela ngingayikhutha mhlawumbe ibala lokuqala kodwa lesibili lingithinte, ngoba umlobi enanzele ukuthi a kulomugca oqakathekile kumbe kule point eqakathekile fanele ukuthi ifinyelele ebantwini, abesesebenzisa amabala atsho lutho olunye kodwa engamabala atshiyeneyo. Njengale ethena busisa Nkosi omphefumulo wami lakho konke okukimi. Ya, anti ngithi kangibusise already kukwenele khonokhuyana. Nxa sisithi konke okukimi, kusho ukuthi a umzimba wami wonke, my whole being, fanele ukuthi kube khona okusalayo. Yeah. Eyinye indlela, mfundisi, engiyidobhayo lapha sike sayithinta eyokusebenzisa izifanekiso. Ya, ukuthi nxa uNkulunkulu esiprotector sithe kufana lamaphiko. Lamaphiko, ukuthi uyasiva, yes, uNkulunkulu. But kule yinye engifina ukuthi siyithinte lapha, kulalapho ohlabelayo othi ngakhala ubusuku lemini. All right, yes. Khala ubusuku lemini. Osilobelayo uthe kuthiwe imerism, anti Yes. laphe umlobi ogabaza khona ngamazwi ezama ukuveza izinto ezingane ziyaphikisana likela kuthi ubusuku lemini, kodwa uzama ukuveza i-totality ukuthi impilo yami yonke Yami ngizakukhala kuNkulunkulu impilo. Yes, so umlobi ukusebenzisile. Okunye ekugcine ngudobhayo liba lelithi sela. All right. Uyanaza ukuthi uyabhala bhala bhala, ekugcineni athi sela. Ngithe ngifunda ithi yindlela yokuthi hayi, ukuze sizwisise ihubo kutshoni asikuthi ukuthi lisela, sela. Hayi. So nxa ngibala ihubo ngithole lapho okubhalwe sela khona, uthini lo obhala ihubo? Uthi wena obala umbohlabela lingoma akume, akuthi khwimilili, All right. akucabangisisi. Kube kuthophele. Ye, kuthophele. Lanxa usithi ngafihla izono zami, amathambo ami woma, akuthi khwimilili, ukureflecte ngendlela ohambe ngayo ubalekele uzwe ukuthi kube nzima njani ukwehlukana lo nkulunkulu ngenxa yesono. So usela ekugcineni kwehubo usivezela ukuthi singaphonga uhlabela, singaphonga uhlabela, kodwa kasike sithatheni ithuba lokuzikisa imicabango ngalokho okuhlatshelwa So ngakho. Nxa sifuna sizwisise ukuthi siyibala kanjani incwadi yamahubo, siwaqaphela amagama anjengabosela, lamagama lawo aqathanisayo izinto, lamagama la ezani kuyaphikisana khona kunganjani. Kuzakwenza sizwisise incwadi kanjani yamahubo. Akumfundele uSamuel wesilungu 23 verse ka-1 lika-2, lo Roma 8 verse 26 to 27. Samuel wesibili. Yes, sizwe ukuthi lapha sifundani ongasenza sizwisise indlela esingafunda ngayo incwadi yamahubo. Yes. 23 verse 1 lo 2. La ngamazwi okugcina kaDavida, umbono kaDavid indodana kaJese, umbono womuntu ophakanyisiweyo ngophezu konke, umuntu owagcotshwa nguNkulunkulu kaJakobe, umhlabeleli wezingoma kaIsrayeli. Umoya kaJehova wakhuluma ngami. Umoya kaJehova wakhuluma lami izwi, yes. Lakhe laliselimini lwami. All right. URoma 8 verse 26 to 27. Roma 8. Omnye angayitshala. All right. Roma 8 verse 26. Ngokufananayo umoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Kasikwazi okumele sikukhulekele, kodwa umoya uqobo uyasincedisa, uyasincengela ukububula okungeke kuchazwe ngamazwi. Njalo yena lowo ohlala ezinhliziyweni zethu uyayazi ingqondo kamoya, ngoba umoya uyancengela abangcwele. Umoya uyancengela abangcwele. Nxa sisuka ngale u-2 Samuel 23 verse 1 to 2, uthana umoya wami umoya wakho uyanjani? Uyakhuluma. Uyakhuluma, angithi sizwile limbhalo esifundisani ngomthandazo na? Isifundisani nxa silala imbhalo ngaleyo mbibi? Mina engikuzuzayo lapha, mfundisi, ukuthi umthandazo kumele ufunzelelwe ngumoya oyingcwele. All right. Ah nxa uRome sesithi kasikwazi ukukhuleka. Yes. Umoya oyingcwele ka uya ingqondo yami uyayihlala. Kuza angithungemelele ukuthi ngikhuleke njani. Right. Yes, ngoba mina ukukhuleka vele kangikwazi. Angikwazi. Yikho kutshiwo So ngendlela imithandazo yethu ifuqwa lizulu Yes, amandla kamoya. kakhulu mfundisi. All right. ULuke 20 verse 42 lo 43 usifundisani ngamazwi kaJesu Kristu? Wasebenzisa liphi ihubo ukubana ukusetshenziswa kwehubo ngoJesu kusifundisani ngokuqakatheka kwala mahubo ekukholweni kwethu? Mahubo 22. ULuke 20 verse 42 akambali. Luke 20 verse 42. Yeah. Sizama ukukhangela ubana uJesu laye wasebenzisa amahubo. Yes. Wasebenzisa liphi ihubo? uDavida yena ngokwakhe uya uya uyakufakaza encwadini yamahubo uthi inkosi yathi enkosini yami hlala ngakwesokunene sami. Inkosi yathi enkosini yami hlala ngakwesokunene kwami. Sifundani ngala mazwi kaJesu akulokhu? Sesithi ukuthi wasebenzisa liphi singabuyela emuva kodwa ithuba lethu ingxenye liyasalela. Ukusetshenziswa kwaleli huba nguJesu Kristu kusifundisani ngokuqakatheka kwamahubo ekukholweni kwethu? Okay, sikhangela amahubo sitshilo ukuthi aveza inkambo. Yes. Right. So nxa eveza inkambo anti ukukholwa kwethu akumanga kodwa kuyahamba. Yikho phela sisithi uhambo lokukholwa. Kuthi ukuthi ke ekuhambeni kwami lami kukhona lapho engizawela egodini khona. Nxa sengiwele egodini sengidinga ihubo, nyathasana lehubo elilenkambo umuntu awele egodini. Selinginika amandla ukuthi hayi egodini ngaziwela kuyavukeka. Lapha ngizama ukukhangela ukuthi le ivesi sifunda ngayo ku New Testament. Yes. Yeah. Right. Amahubo aku Old Testament. Yeah. Kulabantu abakholela ukuthi Old Testament lenze njani alisasebenzi laphela. Kodwa sithola ngitsho lo Jesu nembala ehumutshela kumbe ecaphula ngaphi ku Old Testament. Ngezindlela ukuthi Yes. kusitshengisa ukuthi amahubo ayisiwo bantu futhi abe Old Testament awadlulayo asebenza lakithi lokuthi iBhayibheli lona linjalo liyavumelana. Now even lo Jesu ngakhumbule esesifa esithi uNkulunkulu wami ungitshela wayekhotha ngaphi ngoba amahubo akhuluma ngomthandazo. So wayethandaza, right? So ngezindlela enguthola lapha mfundisi ukuthi kumahubo ngithola imithandazo kuyangibuyisela emuva ke ukuthi okhokho bethu badlule phakathi kwani, kunginika amandla bese ngithola imithandazo, ngithole ukuhlabelela, ngithole ingoma zokudumisa, kungitshengisa ukuthi amahubo ayasebenza la namhlanje kawaphela ngizwa. Ngifuna ukuthatha amazwi akho athi wena ayangibuyisela emuva kubokhokho. Silokhu sikhangela indlela yokuzwisisa ubana singafunda njani ini amahubo. Amahubo. Nxa usithi ilokhu zeni kuyangibuyisela emuva. Ake sibalele kumahubo ngo-16 verse nga-8 lo 44 verse nga-8. Ngifuna Esavula mfundisi kulento engiyidobhileyo laphana mfowethu ekhuluma. uJesu nxa ekhala esithi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami. Yes. Waye esebenzisa uMahubo 22. All right. And Yes. khona lokho kusitshela ukuthi uNkulunkulu kalo wabhala leli hubo. Right. Nguye uNkulunkulu kaJesu, nguye uNkulunkulu wami. And mina kungipha nxa soku-personalized ukuthi uNkulunkulu wami kuyangipha ukuthi u-address uNkulunkulu njengoNkulunkulu wakhe. Ayikhona kaDavid, ayikhona kaAbraham. So kuya ngenkambo loNkulunkulu. So amahubo ayasincedisa ukuthi sizwisise ukuthi uNkulunkulu empilweni yami ungowami uNkulunkulu. Okunye futhi okubuya kimi. Yes. Now uNkulunkulu ukhangele futhi ukuthi Anti angumthandazo ama emotions yami kabe wazi uNkulunkulu. Sibona ngani imizwa yakho nxa ngikhala kangikhale, nxa kusithi ngikhale ngikhale kuNkulunkulu. Right, ngoba anti umthandazo ikukhuluma loNkulunkulu engani ukhuluma lomngane. Umngane wami angimfihleli lutho. Right, lokungangiphathi nxa kuyikuthi i-BP yami kuyikhwezile lokhu okwenzakeleyo, kangimtshele ukuthi uNkulunkulu i-BP ikhwelile. Yeah. Ngingamfihleli ngoba ngumnjani, uNkulunkulu wami ngingeke ukupersonalize uNkulunkulu mfowethu akutshoyo. So ukuthi nxa esenjalo ngezindlela akangisoze ngizithembe. All right. Anti ngowami. Akulanto enzathi incinyane ngithi alokho angisoze ngimtshele, ngizazenzela. All right. Right. Kukhulu kukuncane ngitshela yena uNkulunkulu wami. Siyabonga. Ngibona uhlobo wakhava lo mbuzo ebevele ngizawubuza ngaphambili. Akaqala sibalele ivesi le enthekayibali. UMahubo uMahubo ngo-16 verse 8. Verse ngelika 8. Yes. Sengibeke uJehova phambi kwami kokuphela, njengoba ekwesokunene sami, right, angiyikuzanyazanyiswa. Right. U44 verse 8. 44 verse 8. Lo 46 verse 1. 46 siyamhlabela ngekhanda. 44 verse 8. 8. 44 verse 8. Siyazincoma ngoNkulunkulu ilanga lonke, njalo sizalidumisa ibizo lakhe nini lanini. Okay. Then u46 verse 1. uNkulunkulu uyisiphephelo sethu lamandla ethu, usizo oluhlezi lukhona nxa kulohlupho. Yes, amayathi ufunyanele esikhani sonke senjani sokuhlupheka. Lapha usehle wagijima phambili uNgwenya ngokusichasisela ngomhlaba womlobi wamahubo. Yes. Ukuthi impilo yakhe yayiyeme kuNkulunkulu. Uhle kuchilo lokho. Waveza ukuthi konke kumele suse ngaphi imizwa yethu, konke okusikhathaza suseni bani kuNkulunkulu. Yindlela yokufunda ini amahubo. Kasibona ubana yikuyini akuhambisa ngaphi enkosini ngomthandazo, futhi sikwazi ubana ungumdali, uyinkosi lomahluleli womhlaba, futhi uthembekile. Angithi ngifuna sikhangele lokho, amahubo angasincedisa njani ubana sizwisise ukuthi uNkulunkulu singeke samfakela imngcele, angithi ndawonye siye simlimithe ngamanye amazwi, sicabanga ukuthi kukhona angeke akwenze. Nxa sesifunde leyo nto, kuyini sithini ngakho? Mfundisi, umbuzo lo uyathathekisa ngoba esiphila phakathi kwakho ensukwini zokugcina kuyaveza ukuthi thina abantu siyamlimitha uNkulunkulu, simfakele imngcele. Kulokunye okuzwa ukuthi alokuvela kusafuna uNkulunkulu. Sokufuna olunye ulutho engiluthembayo. Kumbe mfundisi asike sikhangeleni ukuthi indlela esichiya ngayo izimuli zethu, sichiya abazali ngabatsha bayalelala umhlaba, abantu bagcwele umhlaba wonke. Sike sabuzana lo munye umngane wami ukuthi kanti uNkulunkulu uyenelisa yini ukungibusisa ngilapha engikhona, kumbe uhlupho lwami uNkulunkulu luyagabha yini ukuthi kulohlupho angeke anjani ayenelise ukulusolva. Kodwa ihubo leli esikhulume ngalo ukuthi liveza uNkulunkulu, is God centered. Yikho labe amavesi esiwafundileyo eveza ukuthi uNkulunkulu nguye sizamdumisa, nguye ophezu kwakho konke, nguye onjani. So kutsho ukuthi akula mumo owehlula uNkulunkulu, loba ungonzima njani kumbe so uNkulunkulu ukhona indawo zonke. Kakudingi mfundisi ukuthi nxa ngiswela ngize ngisuke lapha ngiye kuwe emkhawulweni womhlaba ukuze uNkulunkulu, hayi, uNkulunkulu uyenelisa loba kungaphi ukuthi asenzele lokho esidinga ukuthi asenzele khona. Kulabanye abantu bagcina bezibophela, sithini ngabo? Kufike esigabeni sena leso mfowethu asitsho ukuthi ngingathatha uNkulunkulu ngimquantify, ngimenze abe yisayizi yami, bese ngibona ukuthi lokhu mina kangikwanelisi, ukuthi lo mngane wami lo kakwanelisi. Ugcina sengisenza lokhana ukuthi ngigcine sengithatha impilo yami, kodwa uNkulunkulu ngingambeka Njengabahlabeleli lokho abakwenzayo endaweni yakhe ephezulu, ngimbone ephakeme laphana, ngizananzelela. Yikho omunye uzakhuluma ukuthi singahluphi, asitsheleni uhlupho lwethu ukuthi uNkulunkulu wethu unganani. Singa-concentrate ekuhlupheni kakhulu, ngoba luza kuba lukhulu, bese sibone ngani njengoba thina lusehlula lo mlimi solumehlula, kodwa uNkulunkulu mkhulu. Singambeka sibe mazi ukuthi uNkulunkulu mkhulu, sizaba kwazi ukuthi a uNkulunkulu kehlulwa lutho. Okunye sikunanzelelayo khona lapho ukuthi uNkulunkulu ukuyo yonke indawo ngasonke isikhathi. So thina asimbekenini kukho konke, ulusizo. Okay, angeke ngithi mina mfo ukhona yini empilweni yethu isikhathi lapho esithi engizibona khona ukuthi angifuni uNkulunkulu ahlalele kungaphi empilweni yakho ongafuni uNkulunkulu ahlalele khatshana lawe na? I think mfowethu ke wayithinta leyo ukuthi ungavele uNkulunkulu angabi asuke empilweni yakho, wena nguwe ongasekhoyo, kawuselampilo. So khonokho kutsho ukuthi futhi uNkulunkulu uyakwazi yonke into, ukhona indawo yonke, njengomaphosa izinto zonke uzikhangele. So akula khona ebengingalifihlela uNkulunkulu, ngifisa ukuthi ngabe empilweni yami kangeni la. But izikhathi eziningi sabe sifisa ukuthi uNkulunkulu ngaye emalini yami kangeni, uNkulunkulu kangalawuli lokhu kwami, kangalawuli indlela engigqoka ngayo, kangalawuli indlela engidla ngayo, izinto ezinjalo. Kodwa mbone ngani uNkulunkulu asemamukeleni kuma-areas ethu wonke awempilo. Wathi ngibona ubana siyayikhumbula nje, siyayigoqa kuhle indaba yethu. Indaba yethu idinga kakhulu ubana sikwazi ukuthi singafunda njani incwadi yamaHubo. Kuyini okubili okuthathu ongakutsho ukuthi ukuze ngifunde incwadi yamaHubo kumele ngiqaphele lokhu lalokhu lalokhu lalokhu? Angeke ngizwe kungonya ngamafitshane. Okubili okuthathu. Ngiqaphele ukuthi angisuwokuqala ukungena ehlutsheni emphakathi kwayo. Kangidingeke ihubo eliza kungiphakamisa, lingenze ngivuke futhi lapha sengiwe khona. Siyabonga. Esingakusho ukuthi uJehova ungumalusi wethu ngazo zonke izikhathi. Imumo esingena phakathi kwayo, kulabanye asebeke badlula kulezo zehlakalo. Ngitsho labantwana bakwa-Israyeli baze bakhumbule ukuthi uNkulunkulu bayenzele izimanga ezinkulu. So lathi akumelanga sesabe anything okubuya empilweni zethu. Siyabonga. Engakutsho mina ukuthi kasazini ukuthi amahubo amanye ayelotshelwe ezinkonzweni yiwo apha esetshenziswa ezinkonzweni. Asazini umlobi wamahubo kuzasiphathisa. Kasazini inkambo ababengena phakathi kwazo. Elakho elokugcina bususikhulekela. Kasilamukeleni bathandekayo ibhuku lamahubo, ngoba lithinta izimpilo zethu kakhulu kangaka, and siyathola ukuhlaliseka lokukhuthazeka lethemba nxa silifunda, ngoba lithinta kakhulu izimpilo zethu. Esikuthola kakhulu ngamandla uJehova alawo as a supreme ruler, nguye ophezu kwezinto zonke. Loba sidlula phakathi kwani bathandekayo, kasikhomitheni izindlela zethu zonke kuNkulunkulu asinqobile. Asicimezeni sibe lomthandazo. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ngebhuku likaPsalms ukuthi lingumbhalo liphefumulelwe ngumoya wakho, lililizwi lakho and liyathinta izimpilo zethu kangaka. Sicela ukuthi lisikhuthaze, lisilaye, lisinike amandla nxa silifunda, sinike ukuqedisisa. Imumo esidlula kiyo vele yimumo eyadlula khona abahlabela lezi ngoma. Sicela ukufunda ukweyama kuwe lokuletha konke okusikhathazayo ngakuwe, wena usinqobile. Esikubonga kakhulu yikuthi ibhuku likaPsalms likhuluma ngawe kuphela, ukuthi nguNkulunkulu ophezu kwakho konke. Vuma impilo zethu zenekwe ngakuwe, ngayo uJesu siyabonga, amen. Amen.